Umcebo wesikhwama ukhona, umcebo wesikhwama it's part of the magic esiyenzayo eminyangeni. Akuyona into efanayo kuzo indawo nendawo abantu benza ngokungefani. Mesizokwakhela lento kahle, sizokwakhela lento kahle. Into ngifuna inanzi yembuzi. Angizwe ukuthi ngithini? Ngifuna umhlwehlwe wembuzi. Ungacaba ngenye into. Ngifuna ikhanda lembuzi. Ngifuna zonke lezo zinto lezo. Le mbuzi ngizoyikhamisisa mase ngiyifaka imali phakathi. Uyangizwa ukuthi thini? Mase ngiyigqiba, ngifuna ukuyigqiba ethunini, but ithuna kufuna kube lomlungu. Mase ngifaka iqanda lenkukhu la. Mase leqanda ufuna lifakwe nomuthi phakathi. Uyangizwa ukuthi ngithini kwena? Umuthi ozifuna ufake phakathi lo muthi siubiza ukuthi umvuko. Umoyo. Umnyukulumbe lo phatha amashangana. Mase kuzoba umuthi ekuthiwa isipoko. Lo mithi ke yo4 siyayithatha ke siyifake leqandeni phakathi. Mase ngesikhathi seligqibile ikhanda leli mase sifake naleqanda mase siyakhuluma ke manje ukuthi sisiphethe njalo lesikhwama hayi ukuthi sisiphethe lesikhwama sesiyakhuluma ukuthi njengamanje sesenza umsebenzi ukuthi nokuthi. Uma siqeda lapho sesithi wena kusukela manje hamba usithengele ingidi, hamba usithengele ushukela omhlophe, uAlshon hamba usithengele isinkwa strictly esibrown. Uma usubuya nalezi zinto lezo sengiyakuthatha ke manje ngikusa esihlahleni ekuthiwa umgano. Mengifika lapha emganeni ngizokucelela uthi nanga umntwana ulambile. Siyacela ukuthi namhlanje nasi isikhwama usiphethe sicela isikhwama nesifaka imali. Kodwa siyacela ke ethongweni lakubo kama wakhe nelakubo ukuthi einganeni zakhe angabi khona ingane yomhlabelo. Leyo nto kufuna ishiwo inyanga. Ngoba imingayishongo inyanga leyo nto sizoblast isikhwama kodwa kuzohanjwa ekhaya bazoshona abantwana bakho.